Hola Mr Magic. Juma langu Jock Mjoko Mr Vau Kozi FM exciting zinto the Magic Broadcasting Academy Sanmonani Mzansi Africa. Mr Magic is not over until God says it's over. Kamera kupela yadi wakaidi. Let us be Mr Magic. Hola Mr Magic. Azofika kamera kusema nawe nomroza. Njani? Ungathi mntana? Ngiyakira hey good morning. Hey good morning nomroza faka ibuku mroza. Ngiyaphoka sha umkabo kuyaya. Yabathi mali yagera gera. Imali yagera phone. Nemali. Wena uzomfundisa wena. Lalela. Kodwa manje ngiyabheka kumagama abantu abanikelayo oshuma. Angakuboni No ngiyasondela ke manje. Mfethu Magic Communication kaze sishaye uLinda Sibiya ngale kokuthi umsakazi ne experience more than 20 years kwi radio uphinde ke bekwi television ngale kwalokho ungomunye umuntu ogama lakhe lingasali mangathuba labantu abawu3 aba top kwi radio kusuka kuyinqalabutho ezifana no Kansas akagcina ngake lapho uphinde futhi ke abeke iCEO yayo ke iMagic Communications aphinde abe iCEO yeMagic Media Group namhlanje sizokhuluma naye indaba ke yeMagic Broadcasting Academy Sibiya mfethu ngale kwamancoko usubelikelele ekhaya ubingelela nakuhlanga lomhlabathi asikubingelele mfowethu sabakhulu Mroza sibingelela iyakhulukazi balela ubukhozi FM ngiyabingelela kakhulu ngokukhulu kwithoba esiqhemeza nawe Mroza ukuthi uthando even manje banginikeza but ngizele namhlanje ngizele isikole iMagic Broadcasting Academy wakwafika esikoleni noTshatha wakwafika esikoleni eMpolozi Tibet College now sivula ibranch la eThekwini sivula ibranch ePietermaritzburg sivula enye ibranch eNewcastle ngikhuluma ngami ama provinces ngikhuluma ngala kwaZulu Natal mhlawumbe ngicala ukuthi ngomgqibelo before ngikhuluma ngama courses ngomgqibelo Hilton Hotel ngo9 ekseni wonke umuntu ofuna ukuba ingxenye yeMagic Broadcasting Academy akafike ungena mahala awukoki khona uzokwazi uthole more imininingwane ngeMagic Broadcasting Academy so abantu bahlangana ngomgqibelo Hilton kusuka ngoba isikhathi ngo9 ekseni balekile ku9 ngeke ungene kwiMagic Broadcasting Academy nokuthi unemali singayenza audition ngifuna ukubona ukuthi ngempela ikhona likhona yini basakhuluma ngakho lokhu nifundisa ziphi ifundo lapha nama ukuthi umuntu waphela ubroadcaster kuthe ukunaba kakhulu sifundisa iNational Certificate NQF level 5 ya radio production bese kuba iNational Certificate NQF level 5 film and television production bese kuba iAdvertising Further Education and Training Certificate NQF level 4 this year singizana icourse ka DJ for free of charge wonke umuntu umfundi wami uzothola icourse yamahala ukuthi abe uDJ but icertificate sakhona sisuka kwiMBA thina as iMagic Broadcasting Academy ukuthi nje umuntu angathi mesenza icourse kodwa angakwazi ukuthi umsebenzi eceleni ya but enye into ehlale iqhamuka kanjalo si register yini singabi ngokuthiwa yini oqhipho ma ungena nje kwiMICT singaphansi kweMICT kunesakhwanambi khona esaziwa ngeMzansi Broadcast Academy trading as Magic Broadcasting Academy so mokhuluma ngami nje umunye umsakazi osakaza lesi stage la bengifuna ukusho lokho yeah kwaZulu Natal oyesi yeah uLusanda Mnqayi waqala kuthini samnika ifundo uyasebenza la kunye umsakazo omkhulu KZN abanye bangokhona producers baningi bakhona mozubhenga hamba nensizwe zami la uthando noNjabulo nabo bakhona kwiMagic Broadcasting Academy ayingakho mina ngifikele lapha abafundi bakhona bayalela bayashisa Welcome back to Chef The Soul TV News. Welcome back to my YouTube channel. If you're new, please don't forget to subscribe to this channel. Don't forget to like this video and also to comment on the section if you have anything to say. Laraba futhi ke uLinda Sibiya ekhuluma nje ngejourney yakhe ephinde futhi ke wakhuluma ngezinto ke ezithinta ke umsebenzi kakhulukazi awenzayo ke ukudevelopa ke youth yakhona ke la eNingizimu Afrika. Baningi ke abantu asebaproduceile njengoba ke eye wachaza lapha ke kukhulwana ke uKhozi FM ukuthi ke usekhiqize noma ke usekhiphe abanye ke babafundi bakhe ke basebenza nje endaweni ke ehlukahlukene ukona ke iyona imedia yala eSouth Africa ngizosho ke nje endaweni efana ke nomabona kude abantu abama presenter phinde futhi ke kube khona ke abanye ke abasakaza ke emsakazweni ehlukahlukene ke khona la eKZN nakwezinye ke iteshi ke zokusakaza so uye wachaza ke ngohambo lwakhe wachaza futhi ukuthi ke into ke ayifisayo ukuthi abantu baqhubeke nokuexplore ke ezinye ke indlela zokwazi ke ukuthi ke bethuthukise amakhono abo njengoba nabo besebenzela phezukwakho lokho so into ke ayenzile namhlanje ke ukuchaza ke noma ke isitshele kabanzi ngokuthi ke abantu bengenza kanjani ukuze befinyelele ke kulezo indawo ke noma ke kulezo zinto abafisa ke ukuthi bezenze kodwa ke waseke ebeka futhi ukuthi ke akukona ukuthi abantu ke baze bakwenze lokho ngoba sebebona ukuthi bayahluleka kwezinye ke mhlambe ke izinto noma kwamanye ama careers
bese bebona ukuthi ke kungcono ukuthi babuyele ke ekuthenini basakaze noma ke benze izinto ezama skills ke ahlukene efana nako kuba ama presenter. Kodwa ke ukuthi ke abantu bathuthukise ikhono futhi ube ne passion yento ke usuke uyenza. Kodwa ke bafethu ake nani nizwele, ake ninginikeze mhlambe ke ama comments la kwi section ngezansi. Abaningi ke ngeke nganotice ukuthi ke basafisa ukuthi abuyele ke emsakazweni, kodwa ke mhlambe lokho kuyinto ke engeke isenzeka kalula ngenxa mhlambe ke yendlela asebone ukuthi ke akayihambe which it's the business side of ke yena ke Mr Magic. Anyways bafethu ngibonga kakhulu ke ukuthi ke nikwazile ukuthi nithamele ke le video. Ungakhohlwa ke ukulike uphinde comment la ukuthi ke wena uzizwe kanjani ke ngayo le podcast yakhe ke Mr Magic.